Angeke uzikholwe waziwa ngenyanga uKingBhaka yaseThekwini ukuthi theni ngongezi. Sawubona kuphi nakuphi la ufinya khona lo mbuzo njengamanje. Ubingelela yini Mathinda wagcobisa intombi zimqamela amehla kabanye baqhumela imali thiboza. Ngana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala lancothozo kulungile upress subscribe button share uphinde comment. Khona konke uma subscribe ikhumela khamba usozenza ube wena waqala uthona notification mase ufaka le video phambili. Inyanga yaseThekwini yaziwa ngoKingBhaka khuluma ngongezi lapha ke yasithi ibonga nakuba ke ukuthi isilo simrecognize ukuthi abe umdidiyelo wamabutho ngoba yonke lemdumo noma zonke lezinto abezenza uNgizwe njengamanje zizohoxa kanti baningi abantu abefisa ukusenza uNgizwe kepha bevinjelwa indlela akhuluma nawo noma indlela abephethe ngayo. Uzokhumbula ukuthi uNgizwe ubekwazi ukuthi akhulume noma angayiphi indlela njengamanje usezokwazi uthandawuleke ngaphansi kwesisekelo sasebukhosini njengoba ke esezodidiyela imbevu naye ke ezobe zimphosela futhi imbono njengoba ke ezoba umdidiyelo wamabutho ngane wethu uNgizwe Mchunu uKingBhaka usho kanje. Ingakho ngithi ngasho mina kudala ngathi umuntu oyisilo noyinkosi akuthini esishoyo ukuthi uyakudeserve noma akakudeserve. Thina we can only put suggestions here and there. Kodwa once wagcotshwa uyabona bengabe ngagcotshwa singasho noma yini singamthatha simlahlelele bengagcotshwa. Kodwa once wagcotshwa kwaze kwenziwa nemicimbi akusekho about abantu abaphilayo ukuthi uyisona isilo or uyiyona inkosi noma ngoba usegcotshiwe. Uma ngeyona sekumele amadlozi akulobo bukhosi enzeni kube yiwona azomthatha ambulale ngoba yindaba ubengakudeserve. Hayi kodwa kuthiwe isilo nakho sesiyakhishwa esikhundleni nansi inkosi isiyakhishwa sekufakwa lena isiyakhishwa akubona ubukhansela akuyona ipolitiki into zobukhosi. Akuyona ipolitiki into zobukhosi. Yini kodwa into zobukhosi? Into zobukhosi into esuke ithinta abantu abaphansi bakulowo mndeni nakuleso sizwe. So uyabona ke basikhuluma ngoNgizwe Mchunu sikhuluma ngesilo. Mina ubuhlakani besilo ola lonke bengibuvuma. Ngithi uMisizulu uhlakaniphile. Kodwa uyabona namhlanje after recognize uNgizwe Mchunu ngifuna ukuthi mina kuMisizulu ubuhlakani bakhe mina ngokwami esiKingBhaka ngiyaqala ngenzani manje ngiyaphinda phinda ngendlela yokuhlanipha ngakhona kube ubuhlakani omzima kakhulu. uMisizulu silo ukurecognize uNgizwe usize South Africa wasiza ama politicians wasiza yonke into and uNgizwe uma sibuye eqinisweni uyakudeserve ukurecognizewa ngalendlela isilo uMisizulu recognize ngayo uyakudeserve. Ngobani na uNgizwe lento yobuzulu neyobusiko akayifeki iphila kuyena. Ingakho uma uzokhumbula kahle kwaba nedrama e-airport eKing Shaka bethi akashiye ibheshu akashiye ihawa akashiye yonke into kwasuka idrama ethi izimpande zami lezi wama uyena kuphela umuntu osaphumela obala elwela imvunulo ophumela obala alwele isizwe samaZulu asiqhakambise isizwe. uNgizwe ukwazi ukusiqhakambisa isizwe samaZulu azaphume ekulayini esiqhakambisa kodwa bese recognizewe uzosiqhakambisa kodwa esekulayini manje ngoba yinda khona ingwevu behind amabutho khona ingwevu behind isilo khona ingwevu behind isizwe samaZulu. uNgizwe ayihlonimphayo lezo ngwevu ezo maye ephuma endleleni zimthatha zithi hayike usu recognize isilo manje awukwazi ukukhuluma kanje ngene endleleni. Kunabantu ekade befuna ukusebenza noNgizwe befuna ukumnika ama endorsement uNgizwe phela besaba ulimi lakhe kodwa since recognize isilo kunabantu abaningi esebezosondela kubani basondele kuNgizwe ngoba yindaba use recognize ungangezwe lakhe and uNgizwe noma ungamthatha umbeke eAmerica befika lapho ufika aqhakambise uZulu engahanjisiwe uZulu. uNgizwe angahamba nesonto kodwa befika le yakhona uzofika aqhakambise ubukhulu bukaZulu eNingizimu Afrika. Umuntu onjalo uyakudeserve mos.
shiya ukuthi abantu eziningi babuye bayibuke ngeSolomona nangeso yokulwa nangeso yokujaja. Mina nje ngibhaka ngavuma into eyodwa ukuthi angisoze ngachema mayi wrong into wrong mayi right into right. Ungizwe ubedeserve futhi ungizwe udeserve ngisho isikhundla esiphezulu sokulawula amabutho ngoba yikho ilanguage angakwazi ukuyikhuluma mase kumele ekhulume ngoZulu. Even isintu ukwazi ukusikhipha ngamakhala. Umehluko ukuhlanya kaNgizwe nokukhuluma noma kanjani nenhlamba ibigcindezela ikhono lakhe elikhulu lokuthi ame. So ukungenelela kwesilo la sekuzovela ikhono likaNgizwe emkhulu ngoba egcineni unalo ikhono. Mina anginamona mawunyanya futhi fusek fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha. Anginamona mina. So isilo sihlakanipha kakhulu ngoba ungizwe uyile nhlobo eyibutho athi bethi ngiyaphambili akajiki. Akajiki inhlobo akakhathalele kuthenjwa akanandaba akasabseki kanti akafanele umuntu osabsekayo. Umehluko manje bethi ngiyawumela uZulu samabutho siyangapha samabhinca siyangapha bese ishilo uzoyimela leyo nto lina noma lidini. So umqondo wesilo ube mkhulu kakhulu this time. Asijajanga ngokuthi ithini public, asijajanga ngokuthi athini ema politicians, asijajanga ukuthi bathina abanye abantu abawuZulu. Sibheke the real character of Ngizwe Mchunu wabona ukuthi I can build something out of these young men. Uma kuthiwa ungizwe ubani umuntu akwazi ukumhlonipha engibazi njengamanje ungizwe akwazi ukubahlonipha, ukwazi ukuhlonipha isilo, ukwazi ukuhlonipha uJacob Zuma, ukwazi ukuhlonipha mina Ngizwe. Ngeke umuzwe ungizwe ekhuluma into ezisnacks mase ngithe Ngizwe no. Ngeke umuzwe. Ingakho lo ngiqalile ngikhuluma ngaye akho ngishaya kodwa ivideo ozoyizwe ngiphendula futhi ngithe mangisho ngithi ungizwe manje it's a high time yokuthi akaqale manje into ayikhulumayo inhlamba manje akayiyeke inhlamba manje angabathuka abaholi ithe kuyaqala ukuthi angabuyi athi uKing Bhaka uyangidakela. Mayikhona ivideo la ephendule khona ngisho leyo nto show me ngeke akwazi ukumphendula. Mayikhona ivideo la akaphendula khona uJacob Zuma show me ayikho lo video. Mayikhona ivideo la ke waphendula khona isilo show me yo video. Makuthiwa sikhulumile isilo athi ungizwe ngeke ngiyenze lo cha shiya singakagcotshwa kodwa mase sigcotshiwe isilo ungizwe from then usihloniphe up until today. Ungizwe behlonipha ngisho umntwana ubuthelezi uye oqinisekise isilo ngecharacter kaNgizwe ukuthi angakwazi ukusebenziseka uma ngabe nje lapha nalapha isilo sokwazi ukumlawula lapha nalapha. So manje okwamanje ungizwe abantu abahloniphayo uba u3 Ngizwe isilo uJacob Zuma bese kuba yimi nami ngiphakathi. Mangabe ngim-advise ungizwe uyezwa phela akahlanyi ngempela. Le nto yokuthi uyahlanya bekuyi content yakhe ehambisana naye ngaleso sikhathi kodwa sipheli isikhathi manje uphezulu ke manje ngoba urecognizewe ungangezelanga phela isila yonke encane baba. Nikhumbuleke ukuthi ngishilo ngathi zonke indlela ziza emakhanda la kwiKing Bhaka